Sanibonani MC Menzisto. Eh ningadini umuntu wenza le video uphethe umkhuhlane. Cabanga ukuthi nizolizwe ukuthi alikho kahle. Niyazi bafethu indlela umuntu angazi ngayo. Indlela nje umuntu angenalo ngayo khona ulwazi ayamangaza. Mina bengingazi ukuthi angazi lutho kanje. Mina ngumuntu okuthandayo ukufunda kakhulu ngigubhe and all those things. Ngiyagubha too much kodwa bengingazi ukuthi lento engithi ngiyayazi I know nothing. Angazi lutho. Kunenye insizwa la engixoxela udaba lwayo. Lensizwa yayisosha but siyaye kuba isosha manje yaseZimbabwe. So uma yayisosha eZimbabwe ngama early 90s. So kuthe iyazi khona into ngiphazamisayo la manje isikhathi sivele singekho. So lensizwa ekade iyisosha kushuthi ngama 80s kweza ngama 90s. So kwathi ngabo 94 la eSouth Africa sekushintsha yayisosha eZimbabwe uMr Jonas. So kuthe la eSouth Africa ngesikhathi sekushintsha kungena uhulumeni wabantu abamnyama idemocracy ngo94. Esikwaziyo nje thina ngikhuluma njalo ngosizi lokujolela umuntu wesifazane. Ngikhuluma ngosizi lokubamba umuntu wesifazane osumlobolile ejola. Ngikhuluma ngalokho. So lensizwa njengoba ithi yayisosha nje ingichazela ngokuthi ngesikhathi sekushintsha uhulumeni ngene uhulumeni wabantu abamnyama ngo1994 yayi umsebenzi wabo babenzani. Hayi bafuthu ayikho into yabo nje umlando waseSouth Africa siwazi. Sengiyesibili ke lensizwa ingichazela ukuthi angithi siyazi ukuthi ngesikhathi kuphuma uhulumeni wabantu abamnyama ngo94 kungena kuvotwa sekuzongena wabantu kuphuma uhulumeni wabantu abamhlophe kungena uhulumeni wabantu abamnyama. Esikwaziyo nje ukuthi kwakuvotwa and all that. Ngake ngalalela uPopo Mlife Popo Mlife was the first premier of Free State or something. Was it Popo Mlife? Was it Northwest? Yeah, but one of the first premiers. It's Northwest or Northern Cape or lapho. Ekhuluma ngokuthi ngesikhathi bengena ku94 kufanele beyongena emahhovisi bona ababekhethiwe, Minister of Police, Minister of what. Kufanele beyongena ehhovisi ngoba kufanele sekukhethiwe ngo94. Kwakhethwa uyawini ANC as a majority party. So sekufanele ke beyongena emahhovisi ke manje. Uthi babengazi nokuthi amahhovisi akuphi. Uthi ukhethiwe uminister wawuhamba ubuza ukuthi manje kambe ngizoya kuphi yabo. Abelungu baqoqe yonke into, abelungu abanye ngiyakhumbula ukuthi abanye babaleka abelungu bayiyela phesheya, abanye basala khona la eSouth Africa bayisikela inqwaba yendawo, abanye bayihlalela emaplazini remote. And there was nikhumbula ukuthi kuyiwo K20 ka94 kwakunalento yomdonsiswano. Isimo was very tense. Kushona uKhrizani, kushona indlela abantu abasebulalana ngayo among the blacks, kubulalana iIFP neANC. Ngiyakhumbula ukuthi isibalo uma wenza ucwaningo ufunda isibalo sabantu abashona from 1990 to 1994 sabantu abamnyama bebulalana bodwa sidlula isibalo sabantu ababulawa ngamabhunu from 1960 or from 1948 to 1990. Well ke you cannot confirm that ngoba abelungu babulala inqwaba abantu abamnyama babulala inqwaba abantu abamnyama bakufihla lokho. So it is recorded, it is not recorded. So into mayinga recordwe indawo
vela kulula ukuthi uthole ama figures noma izibalo eziqondile. So ke kwakuna leyo nselelo, abelungu abanye babaleka nezinto, abanye kukhona nanokuthi kufanele abantu abamnyama belahla izikhali, nabo abantu abamnyama besaba ukuthi hey laba belungu masike salahla izikhali laba bantu bazosibulala laba belungu. Abayivumile lento ye democracy. So kwakuna leyo nto ngapha abantu abamnyama balabodwa. Nizokhumbula ukuthi ngo1995 kwasungulwa iTRC, Truth and Reconciliation Commission, which was chaired by Desmond Tutu. So after lapho, after commission kunamabhunu amaningi abantu abamhlophe okwaphoqa ukuthi bebizwe beze kwi-commission bezochaza ukuthi mina ngenzani during apartheid, njoba ngabe nguminister wani, njoba bengibrigadier bani ngiphethe amaphoyiseni, kunabantu esake sababulala kanje, kunabantu esake sababulala kanje. Uyabona nje kunabantu khona ubaba ukuthiwa uMthombeni ngapha eMtuba owayekade umeya waseMtuba ngalezi ayikhathi. I think he was the first mayor, umasipala waseMtuba usahlangene nowahlabisa. I think he was the first mayor ubaba uMthombeni. Ngapha engwavuma emhosheni emfuleni engwavuma ngapha eweni kwake kwatholakala abantu uthi angazi noma ngingasaphosisi, ngiyakhumbula ngem-interview emsakazweni uthi kwatholakala abantu abawu40 angani ma 41 or 80, I don't know, 40 or 80 angisazi. Sekutholakala esewumeya yena uMthombeni, sekutholakala amathambo, kubonakala ukuthi laba bantu bafike ngabe baphoswa ibhano ephansi and all that. So udaba lakhona ke wagcina ke bekhishwe laba bantu bekhishwa, nakhona babekhishwa ibhano futhi ngoba kwakungangeneki. Angisazi ukuthi bayebonakale kanjani, angisazi noma babethola igenge ezingelayo, kodwa nje ngabo 98 yabona kusanda ngena i democracy. So amabhunuke ayibizwa kwi-TRC nabantu ababebizwa i-TRC babefike bechaza, omunye uthola ukuthi uzochaza into, omunye uzochaza ukuthi yazi thina sake sabulala abantu sawubaphosa endaweni ewukuthi haze betholakale labo bantu sasibalanda endaweni ewukuthi. So babechaza into kanjalo. Uma wawuchaza iqiniso lodwa kwi-TRC wawunikezwa iamnesty, wawunikezwa wawuxolelwa, yabona, ungaboshwa. Kodwa futhi uma ukubulala kwakho kwakungahlangene nezepolitiki wawushushiswa ke lapho. So kunenqwaba abantu abamhlophe ababe xolelwa kwi-TRC, bexolelwa ngenxa ukuthi bakhuluma iqiniso, bese kufanele phela bahlale la eSouth Africa, kanti kufanele behlale ngoba sebexolelwa. Kwase kuba nabantu abamentionwa kwi-commission, thola ukuthi fanele bebizwe bezofakaza, uthola ukuthi begcine bengezanga ngezathu eziningi. So lo mjida lo ongixoxelayo oyisosha uye lo owabamba intombi yakhe, ingodosi yakhe ukuthi iyajola. Wayenza isihluku kodwa ngizoza lapho. So ngesikhathi eseyisosha base belethwa la eSouth Africa. Angazi lento ngingayibeka nje ngoba angifuni ukuyibeka nje. So base belethwa la eSouth Africa baba ngama undercover, kusho ukuthi kuyaziwa ukuthi bangamasosha. Balandwa kuZimbabwe, kwalandwa koKongo, uyabona, balandwa, uyabona into yokusebenzisana kwamazwe ngokwamasosha nje. Basike nathi sinamasosha nje ase DRC, nathi sinamasosha aseyindaweni ezihlukene, asemazweni ahlukene kulamazwe esinama agreement nawo. So ke nabo ke beza la eSouth Africa bezodila nje nalabo belungu, babezodila nje nalabo belungu. Thina sibhizi ngapha sithola inkululeko, bona nje badila nje silently nalabo belungu. Wele ke ithi history ekhona la, bedila benza isihluku, ngeke ngisichaze isihluku ababesenza, kodwa uthi babedila silently nalabo belungu ngoba uhulumeni wayesaba ukuthi
ngeke ngisho futhi ubani babethunywa ubani kodwa among the leaders of the society ngaleso sikhathi. So uhulumeni wayesaba uhulumeni ukuthi sizothi siqhubeka thina nokwakha lo hulumeni esiwukhandayo bevele bevembuke labantu abamhlophe. Phela kuhulumeni wamabhunu kwakhona o general nakhona kukhona o brigadier nobani. So uma bonke labo bathi sebekhishiwe yiba bazibhamu yiba bazamabhomu emasosheni, so kulula ukuthi bevele beyoqedule kalolu uhulumeni so kwakunalelo valo among the government of the black people. So ke lezo nsizwa zayidila nalokho ke benza isihluku bafowethu, benza isihluku. Umlando bengihlala ngithi ngiyawazi nje ihistory. Yabo nje lento Truth and Reconciliation Commission uyazi njengoba bezazi lo yamfo. Well ke ngangayifunda ikhona incwadi ekuthiwa i-Shades of Difference, Maharaj and Maharaj ngiyamkhumbula lo ngasekho, and the struggle for South Africa. Shades of Difference and the struggle, Maharaj and the struggle for South Africa. Ngangayifunda lo ncwadi ngisesejele. Ngangiyithathe ephoyiseni la kwaMngomezulu Vryheid. So lensizwa ke ithi ngesikhathi seZimbabwe ngabo 97 isiseZimbabwe ke isizothunyelwa, angisazi isizothunyelwa kuphi, kodwa lapha ngakube eHarare eZimbabwe yayinentombi eyayifunda enyuvesi iyitshitshi lentombi. So wayesevumelana naye ukuthi ngoba lentombi iyitshitshi ngifuna nizihluku njalo sabanye omalume beingane, bavumelana ukuthi ngoba lentombi iyitshitshi uzoyilobola yena ebe esemsebenzini le emasosheni, kodwa uzoyilobola ebese engalali nayo.